Yazi izolo ngibe nephupho. Ngiphuphe inzalo yonke kamkhulu idla khezoluni. Sonke singamathe nolwimi ungeke uhlukanise odla imbuya ngothi noma caphuna kusala. Besingenayo thina intandane. Izikhukhukazi zasemndenini bezivikela nezingawachamiselanga amatshwele. Nendlu engenandoda ibingabonakali ngoba uma ubaba wakho esendele kwelamathongo abafwabo bebezama ngandlela zonke ukudlala indima yakhe ey'nganeni zakhe. Ngiphuphe ukhulu thina ngesikhathi sokuhlwa eshishela ezimnandi inganekwane kwasukasukela chosi kuthe kusemnandi kanjalo ngakhumbula ukuthi hhayi mani yiphupho nje leli ngoba mina ngizalwe emndenini ongogimbela kwesabo lapho nelushiwe khona ngabazali ubone ukuthi hhayi inhlanzi la isishelwe ngamanzi lapho iy'ntandane zikuleli elimiweyo wonke umuntu unaka inzalo yakhe mina emndenini wami uma ungathathi intweni bakuvisela ngokusobala ukuthi awuyilutho kanjani uma kuke kwaba khona ongaboni ngasolinye naye benza isiqiniseko sokuthi bayawuthela usawoti esilondeni phela laba bajabula kabi ukubona abantu abaxabanayo mina kwami umndeni awukwazi ukubuza indlela kwabaphambili ngoba abaphambili banamaxhiba abanawo kubazali bethu thina la ekhaya singenelani baxabana nobaba esaphila engakafi noma sefile abalibhadi inhlobo ekhaya abanye umngcwabo wakhe bawuzwa ngendaba yankulu indaba thina la ekhaya akekho nje onendaba uba isithi ungenalutho ube isithi uzamela hey kodwa uba isitha kakhulu ke mase ngathi uyaphumelela leli yiphupho nje bengingafisi nokuvuka kulona ngoba lo wamndeni yiwo kanye mina ngihlezi ngiwukhulekela ngibe sengiyakhumbula ukuthi nokuphoqa ubudlelwano nokuthandwa kaze kwasiza sina la ekhaya sinezidumbu lana emndenini wami oh uhambe kahle we mamkhulu wami wena owahambela inhliziyo enhle nokuthemba kakhulu ukufa kwakho ke kwabe sekuyangifundisa ukuthi noma ningavundla kwesisodwa kodwa wohlezi uqaphe eqolo njengonwabu ube novalo entanyeni njengeqha mina ngizalwe emndenini wabathakathi abanye bathakatha ngey'nhliziyo abanye abananembeza bayaligxoba ikhubalo ngeke ngeke ukuthi sidlela ekhaya sonke impumelelo asiyidalelwanga hhayi uyasazi isihogo somndeni ngoba namanje akungithusi ukuthi iningi lethu alikhulumisani baningi bafa bengathelelananga amanzi ubaba ozonda indodana indodakazi ezonda umama ye uyayazi ifilimu kwekwaba nenkombankombane ngesikhathi sokufika kwesandulela ngculaza baningi besolwa ngokubulala noma sebelitholile iqiniso ngembangela yokufa kaze bayoxolisa kwababa bheca ngobende inyama bengayidlanga mina ngizalwa kulowa mndeni ongazi kwakhala nyonini amaphiciphici amaqoka bathakathi phansi kwey'mpahla zesonto abaphasa izikhwama ezingalunganga banenhliziyo ezimbi abaxabanisa bapretend yeyi kuningi ngiphuphe iphupho elimnandi mina bengingomalume sinabomzala singosisi sixoxa ngakho konke ngifika komalume ngidla amasi kuhlatshwa inkukhu kube mnandi kucaca ukuthi la kufikile umshana yeyi kube mnandi ekhaya koma bebenobudlelwane bebodwa obuhle bezalwa ukhulu bungekho lobuxoki bokufika kulona khulume ngomunye kambi uthi ufika kulona khulume ngomunye kambi bekuyiphupho engeke lafezeka ngoba abazala bami bangcono ukuze uzwane nabo kumele bazi ukuthi unani ephaketheni futhi nje ufumbetheni esandleni kunzima ke nokuya komalume ngoba uyaphuma ungazange uthole ngisho ithamu lamakweta nginamanga abanye bayalithola ukuthi bahle kakhulu ke mase kuziwa ngasekukhetheni phela emasini hey Leli bekuyiphupho engivuke nalo namuhla ebelimnandi kakhulu ebengingafisi nokuvuka kulona kodwa ngobe sengiyakhumbula ukuthi nokuphoqa ubudlelwano akaze kwasiza ngoba kunezidumbu eziningi ezaphuma ngenxa yokufisa ukuthandwa abantu abangakuthandi. Bekuyiphupho nje. I am Khonzeka Zulu, the unstoppable poet.